Let's get izindaba Z1KZNTV uyifundela uSamukeliswa kaNqulunga angikubingelele ke mbukeli. Akasibheke ke lezo ihamba phambili osukwini namhlanje. Isilo Sithi Kasinagqubu ngabanye abantwana. Uzikalala uthi ke UMSHOLOZI umsholozi kanti DA ihlole iziteshi zamaphoyisa. Isilo samabandla uMisizulu kaZwelithini sithi ke kasibambele emaqhubu abantwana basendlunkulu abangabanga ke ingxenye yomcimbi omkhulu wangempela sonto wehlambo okugezwa ke kwezihlanguze sile esikhotheme umdlokombane. Sikhuluma ke ngenkathi uqhubeka umcimbi esigodleni kwakhangela amankengane sithe bonke abantu bavumelekile kulesi sigodlo esisifanise ke nekumkhulu la wonke umuntu welikaphunga nomakeba. Impela sonto esiphuma kuyona ibingebaluleke kakhulu kwisizwe nje sonke samaZulu njengoba bekwenziwa ihlambo lokugezwa kwezikhali zesilo esikhotheme umdlokombane exhunyaniswa namakhosi asakhothama. Lo msebenzi uqale ngokuthi ke kuphumeka inqina ngosuku la ngesabatha yabe bekade beyozingela abebehlome beyizingovolo ngemjojantaba okuyizibhamu eyisezingeni eliphezulu. Kube sekuba ke ngumcimbi omkhulu ngesonto wonke ke lo mcimbi abazange ke babone nangalikhala abanye abantwana basendlunkulu abangahambisani nesilo esehlalweni uMisuzulu. Nokho ke isilo sithi kasebabambele igqubu kanti noNdunankulu kaZulu uthi njengoba ke sekwenziwe lo mcimbi sekusele nje izinto ezincane ngaphambi kuba ke sigcotshwe isilo njengoba bexhumana nomengameli wezwe. Ngoba nazi ukuthi isigodlo esikusona namhlanje isigodlo sikaMasobhuza bathi osuka eSwazini naye futhi ngokamoya nina besilo ngoba senza ihlambo namhlanje naye uyabandakanyeka ngoba ekhona eleli khona lapha emagcekeni futhi ngiyazi ukuthi ngoba ebona nje kunjena sihlangene kanjena isizwe amathamba akhe la ekhona lapha ekhaya ayanyakaza ayajabula futhi ngithokoze kakhulu ukuthi konke sikubambile sikubamba futhi indlunkulu yonke noma singaphelele ngenxa mhlawumbe yokungaboni ngasolinye kwezinye indawo kodwa phe kwalokho siumndeni akekho ozondwayo akekho futhi noma ozothathwa mhlawumbe ayobekwa endaweni la adinga ukuthi abuye edlunkulu khona usekhaya lapha umuzi wesizwe akekho ongenalo ikhaya lokukhosela lapha ekhaya. So I told Mr. Ramaphosa we also correspond on this matter, he and I told him that His Majesty King Mswati and I were sorting another matter. In fact, the king and his just returned from Swatini because there were some other rituals that he had to attend to there. But he still has to go to Swatini also with his siblings for other, what do you call, but the other thing that need to be sorted out. So then I mentioned this because yesterday I think the media sort of put me on a spot when they said there's a date already circulating, and then I could not speak publicly about that because I just received a letter from His Majesty where he divulged to me that he had corresponded with the head of state, President Ramaphosa, and that they had talked about venues and dates. Now, I've already explained to you that there are processes which are being done to do that. Khona manje ubuholo bomdabu kulesifundazwe nenyosi yesilo bathi lempela sonto ibingebaluleke kakhulu ezweni sikaphunga nomakeba. Njengenjwayelo kwakuona wonke lo mcimbi bezikhona kuyihambela ukubalwa kwamakhosi abavele inhlakeni ezahlukene kuhulumeni wesifundazwe kanye ke nabaseSwatini lapho kuzala khona kisilo uMisuzulu kaZwelithini.
Namhlanje siyahalalisa ngoba usuku olukhulu lapho ingonyama izonikezelwa khona ngokusemthethweni yilabo abadala bayo izinto ezifanele zokuthi kulingelwe usuku olukhulu ngoba usuku la namhlanje lobufakazi bokuba akusekho kunye sesilinde nje usuku olukhulu likamongameli lokuthi kwenziwe icoronation kugcotshwe Isilo. Itheke bengibuza abanye ukuthi engane kukhona ihlambo elenziwa ngesikhathi esithile na ngathi cha kuyahlupha ngoba khona ungayiqonda izinto noma zingabuzwa izinto kubantu abadala ukuthi ingonyama yayithe ondlunkulu bayo bangazili isikhathi eside yayenzela nje ngabe belokhu behamba phakathi kwabantu begqoke insilo emnyama ngesikhathi bekhumula kanye nezingane kwakuseyihlambo lezingane leliyana ihlambo elikhulu liqeda unyaka yileli ke lezolo ihlambo elibelikhulu futhi ke libelikhulu nangalesi sizathu sokuthi umkhonto nesinzenze sengonyama nesihlangu besiphethwe yiyo ingonyama esesihlalweni namhlanje. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuphilani kaMzimba uyidelele bafokazana kaCebe khulu ngisesigodlweni kwakhangela amankengane kwaNongoma. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uSithi utheke isinqumo sokweseka wabe ngumongameli kuleli uJacob Zuma sathathwa kwinkomfa yangonyaka u2018 yokukhethwa kobuholi besifundazwe. Utheke amalungu esigungu esiphezulu seqembu leANC ahlezi ameseka uZuma. UZikalala bekhuluma kumgubho obuhlelwe isifunda eMoses Mabhida okubungaza ngeminyaka eyama-67 kwasungula ke usomqulu amalungelo abantu kuleli iFreedom Charter obubanjelwe ke eMgungundlovu. Zikalala uthe ubuholi obuphezulu beANC esifundazweni kade kwasaba uMeseka lowo owabe engumengameli kuleli uJacob Zuma. ANC Provincial Conference held in 2018 resolved that we must support former President Zuma in his triumphs. And since then, as the PDC, we went to meet with the national officials. And said, look, the ANC in the province have resolved that we must support former president. We can't allow the former president to go alone in this challenging period. The PEC has done so. PEC has been in court, has been with former president himself. Eqhubeka ekhuluma nethimba le1KZNTV uZikalala uthe kubalekile ukucubungula isihlava sobupha nokungalingani kwabantu kuleli. Ngabe kuhle na ukuthi kungaba nomuntu ozoba nomhlaba abe na 1000 hectares kodwa abanye abantu bengenawo umhlaba bebe udinga ukusebenza, and therefore siyayidinga ienforcement ukuthi kubuyisa umhlaba uqedwe ukuthi kube nenkampani nje ithatha wonke amathuba emsebenzi nomnotho abanye bengabi nalutho. Ephawula ngobumbano eqenjini likaKhongolose ikakhulukazi njengoba kubhekwe kwinkomfa yesifundazwe uZikalala uthe kubalekile ukubumbana nalabo ongavumelani nabo. Ubunye beANC bubaleke kakhulu ngoba ubunye beANC buyasilekelela ukuthi sikwazi ukusebenzisana sonke, sikwazi futhi ukunqoba isitha nokuthi inhlelo zethu zibe kahle ihambe kahle. Uma sibumbene siyakwazi ukwenza impumelelo enkulu. So ubunye bubaleke kakhulu kuthina hayi nje for iconference yethu or inational conference kodwa kubaleke kakhulu ukuthi sibheke ku2024 siwine ukhetho decisive KwaZulu-Natal nase South Africa. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Iqembu leDA lihambeleke isifunda saseKing Cetshwayo enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ukuhlola ukusebenza kwesiteshi samaphoyisa kulesi sifunda. Ekhuluma ke neziko lezindaba lo yilungu leParliament leqembu leDA uAndrew Whitfield uthi ke bazokwenza isiqinisekiso sokuthi ke ukhomishana wamaphoyisa kuzolonke uthola kombiko ogcwele ngalolu daba njengoba ke isimo salezi ziteshi singagculisi ezinye zazo zishoda ngesiza zokusebenza. Iqembu leDA livakashele iziteshi zamaphoyisa ngaphansi ke kwesifunda iKing Cetshwayo. Lezi ziteshi kuhlanganise sasedlangezwa esashiswa ke abafundi ngesikhathi kibe nombhikisho wabo esasengwelezane isasenseleni
kanye nesase Richards Bay edolobheni. Lezi ziteshi ke zingezinye zeziteshi lapho kunobugebengu obuningi endaweni ezisebenzela kuzo. Ilungu leParlamente aphinde ke alandela ungqongqoshe wamaphoyisa eqenjini le-DA uAndrew Whitfield uthi ke ngemumva kwezibhelu zangoJulayi wangonyaka owedlule zokuzidabela impahla nokucekelwa phansi kwengqalasizinda baboneke kuyisikhathi esihle lesi ukuthi ke bazohlela umonakalo nokuthi ke njengoba sekupheleke unyaka kwenzeka lokhu kakube ke zisebenza kanjani lezi ziteshi zamaphoyisa. What we see today behind me is a burnt out satellite police station that was servicing tens of thousands of people, which actually burnt out in 2019 during a student protest, which the police have not come back to rebuild, they've not come back to inform the community, and residents are having to travel over 20 kilometers just to get service from another police station up the road. It's a completely unacceptable situation. We expect better service delivery from the South African Police Service. We expect the police to keep our communities safe. And the situation behind us is horrific. We see protection orders lying there in the rubble. We've seen complaints books lying there with complaints obviously not followed up. And this is almost 4 years after the fact. So we had to make sure that we can hold the police accountable. I'm going to be notifying the National Police Commissioner immediately of the situation here at the satellite police station, and so that they can bring a team in to clean up the rest of this mess and make sure that we petition government to rebuild a police station to keep these thousands and thousands of people safe at night. Basho ngazulinyeke benomholi we-DA Francois Rogers naye kube yingxenye yethimba elivakashele lezi ziteshi ukuthi ke ngempela lezi ziteshi zidinga ukuthi ke uhulumeni asukume ngokusheshsha ukuqinisekisa ukuthi ke imiphakathi yakhele lezi ndawo ithola ukuvikeleka okuyifanele. Simply what I've seen today is that the situation is unacceptable, that this community has to live without any proper protection and a police station. So being with the National Shadow Minister of Police, Andrew Whitfield, he will obviously drive this matter at a national level. I myself will then take it up at a provincial level, where we will engage with Peggy Ngonyeni, the MEC of Safety and Security, and we'll try and establish what the problem is and why this particular satellite police station hasn't been re-established to protect the community, which is what our police forces should be doing. Obviously, the university, I'm told, has its own security within the boundaries of the university. But the problem is, I'm told that the students outside of the university, when they're walking to and from the university, that's where crime takes place. That's where people are mugged, women are raped, and the crime happens. And that is not the responsibility of the university. That's the responsibility of our police force in this province and in this area. Imeya yomasipala wesifunda Kasinagqubu enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uThamintuli uthi inhloso enkulu yokusingatha umjaho wamahashi ukuzama ukufukula umnotho wakule ndawo. Ekhuluma ke nabezindaba uNtuli uveza ukuthi ke maningi amabhizinisi ahlomulile ngokuba khona kulomjaho kanti ke nemali ezosala kulesi sifunda ilinganiselwa ke ku-20 million wamarandi. Uthakaselwe abaningi umjaho wamahashi obusingethwe kokuqala umasipala wesifunda Kasinagqubu. Lo mjaho wamahashi obizwa ngeKasinagqubu June Horse Racing uhehe abantu abaningi abakhele lesi sifunda nabaqhamuka ngaphandle kwaso. Imeya lo masipala uThamintuli ithi inhloso yabo ukuletha umnotho ngaphansi kwalesi sifunda. Ukuba sinomjaho namhlanje ozophetha ngedili lomculi. Inhloso yethu kuba sithuthukise umnotho wendawo njengoba wazi ukuthi baningi kangakanani abahlomula ikakhulukazi intsha ngoba ojoki iningi labo yintsha nama artists lana performayo iningi layo yintsha izohlomula kakhulu njengoba kuvele kuyinyanga yentsha. Sibona ukuthi indlela yokucelebrate i-Youth Month eziKasinagqubu ukuthi akube khona esilekelela ngayo intsha ukuthi amakhono nawo ikwazi ukuthi ithole indawo yokwaveza ongabanikeza ithuba abaqhubekele phambili. Siphinde futhi sibheke nodaba lokuthi bahlomule ngoba bahlomule kakhulu lapha. Lokho kwenzakalayo nje kuzolekelela kakhulu indawo yalapha eKasinagqubu ukuba amabhizinisi akhona onke akwazi ukuhlomula kakhulu. Ngisho abadayisa emgwaqeni bahlomule kakhulu. Amahasha anqobile akwazile ukuhlomula ngemkomile eyahlukene kanti uNtuli uphinde waveza ukuthi ngaphandle kwamahashi bafuna nokuthuthukisa intsha kulomkhakha wezemidlalo wamahashi njengoba kuyiyona ebonakala iningi kakhulu. Kanti kuphinde kuhlomule nosomabhizinisi abahlukene abakuyo lesi sifunda iKasinagqubu. Industry kapetrol, imoto, taxi industry,
amabhizinisi adayisa ukudla nokugqoka ezokuyicwala onke la mabhizinisi azohlumula kakhulu esilindele nje ukuthi imali ezongena la eRichards Bay eMhlathuze ingaphezulu ka20 million mawubuka ukuthi laba nje bendawo zokulala sekulukhuna kangakanani uthola indawo zokulala kulezi insuku lezi okukhombisa ukuthi ngempela abaningi abantu abaqhamuka endaweni ezahlukahlukene abaze kule ndawo lena ukuba bazotshala umnotho eqinisweni okukhulu kunako konke ukunakekela lokho okuthandwa yintsha kodwa sibe ziqinisekisa sikwenza lokho ukuthuthukisa umnotho wendawo ukuze ukwazi ukuthi ugcina usikhiqizela amathuba okuphila ezweni sakithi nasetsheni yakithi. Omunye wojoko onqobile obegibela ihashi umzinyathi uDr Mbatha uthi uzizwe ejabule kakhulu ukuba ingxenye yomjaho iKingcetshwayo June waphinde wanxusa nabanye abanothando ukuthi bangangabazi ukungena kulomdlalo. Nami ngiyajabula kakhulu ukuthi ngiwine Nkosi yami ngikholisa ukubonga. Ngiyabonga impela kakhulu ngikholisela nabanye abafundi ngathi bangaphumelela kanje. Kusiza kakhulu ngoba futhi kusiphumelelise izintweni eziningi. Yazi umuntu ongaqala ukugibela ihashi cishe ngineminyaka ewu7 na 27 years manje ngigibela ihashi kodwa nje senginezinto eziningi kabi nje empilweni yami. So amahasha asana phambili kabi ngiyacela nabanye abafowethu bagibele nje bakhululeke kumnandi. Ayingandlulisa kakhulu lapho ukubaduduza ukuthi abafowethu abakhulayo nabo bazokufica lokho ngoba kuyinto ephambili kakhulu esikhatheni samanje. Lo mcimbi ubuhanjelwe abantu abahlukene okuhlanganisa nezimeya namakhosi kanti ingqephu enye yezinto ebihamba phambili kulomjaho. Esinabenze 1KZNTV kubika uThabani Maphumulo empangeni. Aske sithishelele etolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba z1KZNTV asikhumbuze lezo ehamba phambili. Isilo Sithi Kasinagqubu ngabanye abantwana. Uzikalala uthi ke UMSHOLOZI umsholozi kanti DA ihlole iziteshi zamaphoyisa. Amalungu omphakathi asesigodini sakwaNkunzi eLadysmith kumasipala eAlfred Duma asenxuse kuhulumeni ukuthi ke ungenelele ngodaba lwebloho abathike labhidlizwe eminyakeni eyishumi edlule ngoba kuthiwa ke liyathuthukisa kodwa kuze kube imanje alikaze ke lakhiwe ekubeni ke wethulu sonkontileka ozolakha ngo2017 wanika ke nethenda ka8 million wamarandi. Ithimba ke lihambele kule ndawo emva kombhikisho omningi sibe khona ethintakele libloho. Bapesa kubingelela osukwini namhlanje sikuvakashele kumasipala wase-Alfred Duma okumasipala ohlanganisa indawo ezamalokishi kanjani nendawo ezisemakhaya. Iningi izinto bese kezazizwa ezithinta wona umphakathi kakhulu ilapha kosigodini sakonkunzi umphakathi okhona ukhala ngebridge othi sekuneminyaka lakhiwa badilizwe libridge lakade libasiza kuphinde futhi kubo udaba siye salwenza phambilini elithinta ilokusha lapha ezakheni umphakathi wakhona khona ukhala ngokungalungiselwa amanzi kakhulu nalokho okuthinta ukuthuthwa kwendle mhlawumbe nje ukudlula kulezo zinto esengizibalile. Angikubingelele emsakazi ngibingelela ababukeli bakho ngibingelela umphakathi wala Alfred Duma ngikhuleke emakhosini aseNdlunkulu lawo kakhulu ahlala la eAlfred Duma. Mhlawumbe ukuqala endabeni yebridge osuyithintile elisenkunzi enkunzi kwa Ward 24 siyalazi lelo bridge ngicabanga ukuthi bekuMarch noma ngasakhumbuli kahle ngicabanga ukuthi bekuMarch kuke kwasuka isiphithiphithi lapha abantu basenkunzi bavala umgwaqo lo ophuma N11 oyedandi ekhala ngalo leli bridge elingasapheli ukuthi kanti kwenze njani. Ngaphoqeleka umsakazi ukuthi ngaphambi kokuthi ngiyokhuluma nabo ngicele uDepartment of Transport wala kule district yakithi othukela bafika sasihleli nabo khona la officeini lami ngizocela ukuthi ayibe ngichazele ukuthi ngaleli bridge kwenzekani ngoba kahle hlele le bridge elika Department of Transport akulona elethu njengelocal kodwa abantu nasebebhikisha basuke bengakwazi lokho bona badinga impendulo. Mhlambe nangabe ubonile emsakazi mangenhlanyana kune structure sebridge elingapheli ngenzansi khona ibridge elifishanyana okuhanjwa kilo njengamanje. Abantu babebhikishiso ukuthi ngenxa yokungapheli kwaleli bridge okungathi main bridge kwa propose ukuthi akhandweke an interim bridge la bezowela khona la bewela khona njengamanje
kwase kunenkinga yokuthi nalo lelo lalingasapheli. Saze savumelana no Department of Transport ukuthi ngoba usonkontileka wabo usehlulekile abaliqedele bona njengoba ubona nje imoto okwazi ukuhamba ingenxa yokuxoxa kwami no Department of Transport ukuthi abasala belenza bona alibange lisenziwa service provider kodwa lagcina seliqedelwa u Department of Transport ngokucela ke kwami njengomeya. So mayelana ke naleli elingapheli umsakazi ngathola ukuthi njengamanje base ohlelweni lokuqasha usonkontileka wesithathu bamqasha oqala wehluleka bafaka owesibili wehluleka basohlelweni lokuqasha wesithathu. Inkinga ke nje esibhekene nayo esingayazi ukuthi sizogcina sidlule kanjani kiyo kodwa ke njalo mangidlula lapha ngikuthola ukujabula ngoba abantu sebeyakhona ukuwela kuke kwanesimo la obengaphesheya kuwo ngaphesheya. Ngize endabeni yasezakheni nodaba lwamanzi nodaba lokuthuthwa kwendle. Umsakazi inkinga yamanzi sinayo kakhulu la kule mkhandlo yakithi Alfred Duma kukhala isililo samanzi Nkosilanga libalele isililo samanzi okhahlamba isililo samanzi akugcini ke la akuyona inkinga yale district yasothukela. Inkinga yamanzi inkinga ekhona almost izwe lonke inkinga esibhekene nayo. Ngingathi ke inkinga kakhulu la kithi uguga ingqala sizinda umsakazi njengoba ubona amaphayiphi endle eqhuma njalo uthola phela umsakazi ukuthi kwakufakwe ingqala sizinda ifakelwa abantu mhlambe imizi u5000 isiyandile imizi isi u15000 kodwa isebenzisa ingqala sizinda ka5000 then uyabona ke lapho ukuthi vele leyo ngqala sizinda isakwazi ukwenelisa umthamo wabantu okhona. Ingenxa yalokho uthola ukuthi amapayipi aqhuma njalo. Lokho engikusho ke umsakaza kukhona engikuqagelayo. Engikusho nguthatha iphathimandla zasothukela ngoba noma ku umsebenzi othukela as a district indaba yendle namanzi kodwa iyasithinta thina ngoba abantu abasevisi othukela bethu as local futhi bafonela thina bese kufuneka ukuthi siyofuna impendulo ke ilezi impendulo esizithola njengamanje futhi ngakuqinisekisa umsakazi ukuthi umkhandlo wasothukela oholwa undaba ezithi inkosi yakwaShabalala omeya wakhona ukizwe inhlelo zokulungisa nayo ingqala sizinda. Akufani ke umsakazi la ukhuluma ngengqala sizinda oyithola ukuthi si overloaded abantu baningi ukunomthamo okufanele ngabe supplywa noma userviswa ileyo ngqala sizinda. Kukhona ke idolobha lethu lidala idolobha nje njoba sisedolobheni lidala amapayipi la phansi enhlabathini asemadala asekhunyiswa nawo ukuguga nangale kokuthi nje umthamo wabantu usumkhulu nobudala semadala. Akuyona futhi inkinga yamanzi kuphela siba nayo neyo gesi umsakazi inkinga la akugugile infrastructure yamanzi kuguge infrastructure nje yogesi siba naleyo nkinga nje ama street lights uthola ukuthi amakhebula afakwe phansi asegugile uthola isection ethile edolobha ukuthi ayisakhanyi sekufuneka siqinisekise ukuthi ulayini oyalapho siyawusevisa yona inkinga esibhekene nayo kodwa ke sibekelwe khona lokho umsakazi ukuthi sikwazi ukuletha ixazululo la kunenkinga khona. Siyabonga ngesikhathi sakho. Thoza kakhulu umsakazi. Asiphinde sisishelele ezitolo sobuya siqhubeke nendaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba zo1KZNTV asikhumbuzeke lezo besithe zihamba phambili. Isilo Sithi Kasinagqubu ngabanye abantwana. Uzikalala uthi ke UMSHOLOZI umsholozi kanti DA ihlole iziteshi zamaphoyisa. Ake sibheke ke engosini yezomnotho.
Irandi lakuleli lu 15 rand 84 cent maqhathaniswa nedola lasemelika libo 19 rand 48 cent maqhathaniswa nopondo laseBritain libo 16 rand 73 cent maqhathaniswa neeuro lase-Europe igolide lona libo $1,835.99 cent ounce kuthi wolo ngahluziwe ubo $113.12 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ukhale ngaphansi uMaria Ria Ledwaba ubengeneleke ukhetho lokuqoqobala isikhundla sokuba umengameli wenhlangano esingethe ibhola kuleli isafa. Lesi sikhundla ke siphinde sanqotshwa uDenny Jordan obeveleke esesitanjeni ukhetho kwebeli ngempela sonto eSenton Convention Center. uJordan oneminyaka engu-70 utholeke amavoti anga-186, uLedwaba wathola angu-27, kwathi kuSolimo Hlabeng wathola ke ayisishiyagalombili. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Usala kahle emakhaya.